Eh sanibonani emakhaya. Lo okhulumayo uDokotela Lucifer. Bafowethu nayo into mina ngithi bafowethu hayi man. Musani ukuba namakhanda aqinile. Musani ukusaba. Uvalo luvimba impilo zabantu abaningi. Yabo lesazovimba nezizukulwane sesizukulwane sakho. Ngoba nesaba ukuthatha izinto. Uyabona abafowethu isithwalo into ekhona ephilayo, into esebenzayo isithwalo. Yabo makukhulunywa ngemali, kukhulunywa ngento eshi. Yabo kukhulunywa ngento eshi, makukhulunywa ngemali. Yabo uyabo bafowethu anikwahleni ba zingane nilambise ingane ekhaya ngenxa yovalo. Uyasaba, usabani? Ukhuluma ngento enje makukhulunywa ngemali. Isithwala into ephilayo, yabo. Kodwa ngoba niyamagwala, niyasaba. Uyabo? Angazi mina ukuthi nabanjani. Yabo? And akusona sonke isithwalo esifuna igazi noma esifuna umphefumulo womuntu. Cha. Izikhona nje izithwalo Nkosi yami ezinhle engagijimi kakhulu ukuthi ke manje sekunemali eningi ngingathandi mina kakhulu ukuthi ngile ngivizana nemali uyayibona lonto le. Kodwa ke ngoba ninibona ngathi sikhuluma ngento esingenayo noma esingayazi, kufanele ukuthi siphinde sinitshengise ukuthi asikhulumi ngento engekho. Yabo sikhuluma ngento ekhona, sikhuluma ngento ephilayo. Yabo masikhuluma ngemali, sikhuluma ngento enje. Yabo sikhuluma ngento enje, masikhuluma ngemali, sikhuluma ngento enje. Yabo hayi ukuthi into engekho. Now ushintshi yayizwa leyo nto le. Ushintshi i-pocket money. Yabo ushintshi i-pocket money. Yabo so anikwahle. Yabo into eziphilisayo ikhona, into zenhlanhla ikhona. Umuntu ufanele ube negazi lalento le. Yabo ungabi negazi nje lezinto ezibhedayo kuphela wena. Yabo nayi into nayi impilo. Yabo awuzokuphila kabili. Yabo isona isikhathi manje sokuthi uphakame uphakamela impilo yakho, uphakamela impilo yomndeni wakini. Impilo ishintshe man. Yabo ungasabi. Uthwale makufanele ukuthi uthwale. Ubuye uzothatha into yenhlanhla, kufanele uthathe into yenhlanhla. Yabo uhlanga lwemali, uhlanga lalento le ufike kufaka izinhlanga mina lukhona. Ufike ngikunikeze ibhodlela mina. Uphile. Yabo uphile ufane nezinye izingane. Ngaleke nichonyelwa abafana abancane la ku social media benitshela ukuthi banemali. Basukuma baphakamela izimpilo zabo. Manje uzobhlungu ezinye izingane mayijabula ibusa zidla imali yazo uphatheka hamba uthi musani ukusibiza ngomahlalela, musani usibiza ngabantu abahluphekayo. Yabo ufuna benze njani? Ufuna benze njani? Bayekeni. Yabo nawe uphuma uhambe uyokwenza ezakhe izinto. Bevele ngakhulumi nawo, beyikhulumela nalabo abakhuluma nabo. Yabo so sukumelana impilo yenu bafowethu. Sukumelana impilo yenu. Akekho umuntu ozokwenzela, uzozenzela. Uma usuku uza kimi awuxoxeli abantu. Ungangidiscuss nomngani wakho bese ucabanga ukuthi mhlawumbe kukhona okusazolunga. Musuku ungidiscussa nomngani wakho hlanganisa amasenti usuku uze kimi. Usuku uze kimi uzothatha into yokuphila, uzothatha inhlanhla, uzothatha isithwalo makufanele uthathe isithwalo. Yabo hayi ukuthi exoxa into efana nale. Uhlanganisa amasenti akho uthi ngiyabuya ngisavakasha. Buye uze kimi. Ufike ngikusebenze ubuyele la uphuma khona. Izinto zakho ifike izilunge. Nawe ube umuntu. Musukuba igwala, phakamela impilo yakho. Siyathokoza.
Ukunikhumbuza nje bafowethu, inamba yami yahekwa. Ngicela ukuthi ningithole ku-062 472 6622. Iyona inombolo engitholakala kuyona, ngizoyibhala nje nakhona la. Siyathokoza kakhulu.